Unobhala nje weNEHAWU uZolasaphetha osanda kungenwa igciwane i-COVID-19 uthi abasebenzi bezempilo baphoqwa ukuthi basebenze ngaphansi kwesimo esingaphephile. When a member has tested COVID-19 positive, some managers will refuse to carry out fumigation, microbial fogging, to disinfect the affected institutions or sections thereof. iNEHAWU ithi labo abalayo ukusebenza ngaphandle kwezinto zokuzivikela bayahlukunyezwa ngabaphathi. 2 members of iNEHAWU were given final written warning by management for refusing to perform their duties without PPEs at the Tigerberg Hospital. Le nyunyana ithi izoba nemibhikisho ngenyanga ezayo bese iyateleka emva kwalokho. We will have a full-blown action, and that full-blown action will be in the form of a complete withdrawal of our labor. Ngokwezibalo zikahulumeni bangaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi manje abasebenzi bezempilo asebengenwe igciwane i-COVID-19 kanti bangaphezulu kwekhulu asebedlule emhlabeni ngenxa yalo. Kodwa iNEHAWU ithi ayizikholwa lezo zibalo ngenxa yezinga okushona ngalo amalunga ayo. Umnyango wezempilo uthi angeke uphawule njengamanje kodwa uzimisele ukuxoxisana nale nyunyana ngezikhalo zayo. Ngibongeni muthi wa SABC eGoli.